Asikubingelele sikwamukele kule channel sicela nisiqiniseke ukuncinzela ke usubscribe button ke. Namhlanje udaba seliphethe lapho lokuthintana laphana ke umnomzane Dlamini odumela kaDokotela uDlamini noma ke abamazi kakhulu ngomzimba uKhalimali ovele laphana ke kushow kaMnakwethu lapho khona ke ebeyocela khona umkakhe ukuthi ke ufisa ukuthatha ke unkosikazi wesibili lapho kumangaze kakhulu abantu baseNingizimu Afrika inkundleni zokuxhumana okubashiye beshexekile ukuthi inkosikazi wesibili afuna ukumthatha ke bathi bona ingane neminyaka ke nyaka ke engu-21 ezalwe ngawona unyaka 2003 eyenza ke ibanga le-12 ke ugrade 12 ke udokotela ke uDlamini ke uphinde kubeka kwacaca ukuthi kungani efisa ukuthatha ingane engaka ingoba uthi yena ngokusho kwakhe ke ufisa ukuthi ke athathe umuntu ozokwazi ukuthi ke understand indlela yena aphila ngayo kanti futhi nesizathu sokuthi ke athathe ke umakoti ke wesibili ke umbekele kwacaca ke unkosikazi wakhe uyokuqala ukuthi ke kungoba kwezinye izinsuku lapho kusuke khona mhlawumbe unkosikazi wakhe sesimweni sokuthi ke usendaweni yakhe ke uke thola kunzima kuDokotela uDlamini ukuthi azizwe sengazuthi ke ukhona umuntu omganile ngoba akuvumelekile ukuthi uma unkosikazi wakhe esendaweni yakhe yemvelo akube ukuthi ke umenzela ukudla kumbe futhi ke uyasondelana naye isizathu sokuqala esikanti futhi uphinde wakuveza ukuthi ke unomfowabo ke azalwa naye owashonayo afisa ukuthi ke amvusele umuzi. Ngabe kuthini ukuphola kwakho ke uma ke kugejile le episode sizoku sinje sikuthi sikukhele phezulu nje kuyona ukuthi ke ungabe kwenzakaleni kwishow ethi ke umnakwethu awukuzwe lapho. Ngayibala izathu zibe mbili noma ibe ntathu. Mina sokuqala esokuthi umama uyazi ukuthi uma egula lokhu kwabantu abawomama noma abawosisi akangiphekeli akangiwasheli akangi-ayineli akalali endlini engilele kuyo noma emphethweni nami akabuyi. Number 2 nginomfowethu omdala umlungisi owadlula emhlabeni engimela amaye oney'ngane eziwu-2 okumele mina ngakho umuzi wakhe. Enongoma ngonyaka ka-2003 ngisesikoleni ngenza ibanga lesi-12. Umuntu okhuliswe ngenhlonipho nanokuthi umuntu umphatha kanjani. UMdlamini ngihlangane naye esikoleni kwakuyi-event like khona abaculi naye ekhona. So wangibona lapho-ke waqale wathi ukushela imbangela yokuthi ngigcine sengiqomile ubaba Dlamini ukuthi yena wayekhuluma as umuntu like ngeke azadlale ngami futhi uzongithanda until kuze kuhlukaniswe ukufa. Selokhu ngazala-ke angikaze ngiqome yingakho ngisayigcinile ngisayintombi ngaze ngahlangana nobaba Dlamini sakhana ngihlekisana naye. Ungene esithenjini ngasho ukuthi anginayo inkinga nakho cause ngiyabuka nasekhaya kunesithembu